Ngiqeda lambuyazi athi-ke la madoda siyakula afike etshela abantu ahlelinayo uthi uNkulunkulu usebenzisa abantu abanochongo. Ngiyakutshela bapha abantu bethukumo, laba abantu abasishiyayo basishiya ngoba siyizinto ey'phedayo. Bethi intshukumo into yabantu abaphedayo, into yezoni ey'phedayo, besipha nezono beyizisho ngamagama ukuthi izona esizenzayo yiziphi. Sanibonani mbuyazi? Kodwa lalela-ke mfana kithi, uSimakade usebenza ngabantu abanokhokho. Laba bantu esizobashiya yilaba bantu abaholi, laba bantu abangesukuba ingxenye yeseya uma sesifiseya lephuphu esangweni eSamariya ukuthi they are too old. Manje laba bantu abayithi abanezono abahambe beshelela bephetha yilaba abantu abazobutha ipali lizobuthwa abantu abanotho. Ngiyeke manje ngishubeka intapetawo zami yabona, angiyeke namhlanje zami yabona. Ngiyeke manje ngoku usuphetha kakhulu kukanga bese athi la madoda hlala la akuzukusiza lento yakho nje yokuthi ufuna ukuba ngcwele ngenye indlela ayizukukusebenzela. Umuntu kaNkulunkulu uyena owenza ukuthi umuve, kodwa mangabe uhleli phansi uyaqina kuphela awumuvi. Kodwa mangabe sefikile yena uyakwazi ukuthi umuve. Izinto zikaNkulunkulu ziyabekwa kuye bese wena uyamuva uyithola kuye. Kodwa mangabe uhleli uzolokhu ukambelele kuwe ungasuki endaweni okumele ube kuyo. Kodwa manje mawusuya kuye kufanele ngabe uyamnikeza lokhu asifuna ukuthi uve. Thank you, thank you. Shayinani izulizana sizoyikhala nambulalele bathi uma sihleli lana sizofa, sizobulawa indlala. Masingena emizini nakhona futhi sizofa. La isakhishwa khona unabo abantu abanokhokho bathi abantu abanokhokho asiqonde esitheni. Baboneni abantu entshukumeni sesiyathandaza ekuseni. Asenze ngishani manje? Awu uNkulunkulu wayingcwele, asenze ngishani manje? Asiqonde esitheni. Siqonde sinokhokho, siqonde nabeswa abantu bentshukumo wayingcwele. Siqonde neyilonda, siqonde ngokhwekhwe, siqonde siqisa igazi, kodwa siqonde. Haleluya. Senze ngishani? Hayi bo, senze ngishani? Asikwazi ukuhamba kodwa siyaphi manje? Siyasithani? Abantu abakhuluma ngathi bathi nasiyazi into ayivela iy'tende senta, izinto ayivela ukhokho, kodwa senze ngishani? Siyakhona. Hayi bo.
Zidala zamahashi zizodwa. Akho muntu. Awutisicile ngani? Akho muntu. Sesiyathandaza. Lithi iBhayibheli. Uyazi. Masabi mfana mithi. Masabi. Ngoba lithi iBhayibheli. Inkosi yayibezwisile. Masabi uyazi. Ukuyisela nje uthathandaza emzini womuntu. Uzohamba uthandaza ushabanisa ungasazi ukuthi uthini. Usaba nje umuzi womuntu ngoba umuzi uneyikhonkwane uqinisiwe. Umuzi wendoda uyasinda kodwa mina ngithi ungesabi uyazi ngoba inkosi bezwisile bapha abantu engishumayela kuyo. Uyuzwe yini ukuthi uyomisa intando uthi ngabe ngizoqala ngaphi? Ngifundele iphivesi iqale kanjani? Kodwa ke ungesabi ngoba inkosi bezwisile. Bapha abantu engishumayela bona. Uyuzwe ukuthi sekufanele ukhulume kodwa nanto uvalo ukuthi sekufanele uyapulpit uya toilet. Kodwa ngithi ungesabi ngoba inkosi ibezwisile. Ungesabi msama ngoba ithinto mhlawumbe babalungele osithole babe right babe strong kathi basukuma benokhoko ukuthi inkosi ibezwisile. Sanibonani njumeni, sanibonani ekuseni, sanibonani phela, sanibonani basabane. Angithi kwakungabantu ababeyizona benokhoko lwabo kodwa basukuma ngoba inkosi ibezwisile. Uyabona ukuthi ususaba into engakho. Uyabona ukuthi lento isaba manje ayikho ngoba inkosi yenzisha ibezwisele. Ibezwisisa umsindo uzinyawo ezinothoko. Abanayiswana banamilwe kodwa izitha zisumsindo wephi. Sezwa ukugida amahashi, sezwa amacilongo, sezwa inqola. Ungesabi ngoba inkosi ibazwisile. Ngifuna uhambe kusasa epulpiti wenyuke ngamandla. Sasa mawuya epulpiti ufuna wenyuke ufuna etshethi iBhayibheli uthi inkosi ibazwisile. Ngifuna wenyuke ngathi awuphulanga ekhanda, wenyuke njengomuntu oyokuthi mpango ngoba inkosi ibazwisile. Yenyuka njengohlanya mama uzofika umuntu ohamba nge-wheelchair womuthi jeqe. Haleluya. Bese uthwala ikhanda uphela epulpiti uthi isisa umsindo omkhulu wangathi kabafuna amahashephi. Abantu basukuma kwa-wheelchair. Shathi sosukuma nje umuntu wesifazane. Sosukuma nje umuntu emqondo noba nemqondo. Kodwa manje inkosi ukuthi bazwisile. Elokhu exokozela ngemqondo yakhe. Ingabuyona imqondo ukuthi inkosi ibazwisile umsindo omkhulu wethu. Bathi uma beqala bebutha bese bethi ayikho. Selfish. Asante kanisa kwethu. Asihambise yona. Asihambise.
Ayo abantu abanothoko. Abantu abanothoko. Abekho abantu abangavele bashiyigolide bashiyisiliva bashiyikamba kushiya kodwa sithembiwe ayikho lento sothi mase singene ngaphakathi bathela nophoko sesikazangena Ay, bafethu, balile yawuthanda. Bathi abanothoko. Asimisele ntweni. Asingayasiyo. Sesike sangena. Sibuya khona. Ningabuya nihlole futhi. Kodwa thina sesike sangena. Besikho sasiyathandaza asilungisele ntomboli one emdinga umuntu kaNkulunkulu ngiza ngupostoli ngenxa yezwi ngiza ngupostoli ngenxa ye-education ngiza ngupostoli ngenxa yezwi ushumayelo yezwi ngiyana futhi wamamile ngingowezwi uyamdinga umuntu kaNkulunkulu isibeletho asivulwa uNkulunkulu zokhala ngebandla elingandi ulokhu uyashumayela uyabhilitha uyabhoka ulanda amavesi amaningi waqoqa ku-inthanethi kanti awusilandanga isibusiso kumuntu kaNkulunkulu ulanda iy'ntshumayelo enzima ey'gugulwayo iy'ntshumayelo zabanye abantu kodwa usilandanga isibusiso kumuntu kaNkulunkulu wayeyini kumuntu kaSimakade wafike waguqa wathi ngifuna uNkulunkulu wakho abe uNkulunkulu wami ukhona yini umnikelo wawubeke otha okukhulumelayo ngoba lento izudonse kanzima usabalaza awunayo umuntu ayokhuluma indaba yakho uyamdinga umuntu kaSimakade kenzeka-ke mbuye umuntu kaSimakade umazi isayidi lakhe lobuthakathaka leyo nto ayifuniwe ngoba kuyenzeka kube nebhadi ubone isayidi lakhe lomuntu ubone
lakhe lobuthakathaka bese uyamahlulela kanti akumsusi ekubeni umuntu kaNkulunkulu. Ungakhulumi ngaleso zinto owazibona mhlawubona ubunkulu bakhe. Singabambezeli lezo zinto uze ulahlekelwe yilento kufanele uyifumane ngoba uyoyifumana through yena. Ngicela uyiyeke lento wayibona. Wabona isayidi lomuntu elironki. Ngoba bukhakhaya uthi kangisemncane kangafanelanga ukubona leyo nto bese uba right nomuntu kaNkulunkulu. Singathandaza. Angithi mbuli sikhuluma kubantu bakasimakade lana. Ayikho mbuli lento yokuthi uxabane nomuntu kaNkulunkulu busiyovula ibandla. Mina ngiphindele ngisho. Ayikho into ukuthi uxabane nomuntu kaNkulunkulu bese uyovula ibandla. Uyovula phezu kwalento yokuthi uxabene nomuntu kaNkulunkulu. Uyalungiswa nomuntu kaNkulunkulu. Ungahambi uphume uhlukane nomuntu kaNkulunkulu kunomsindo. Ngoba nomsindo uyokulandela uyakamuva uyokwenza ukuthula nomuntu kaSimakade. Sezikhona izathu ezithi phume ebandleni ungaphumi kusenedasti. With all the reasons. Maphumi. With all the reasons and the facts. With all the reasons and the facts. But sit down. Sit down. Yes. Go. Jesus. Bese ungabi isizathu umsindo. Yes, amen. Glory. Noma yini oyitshalayo. Yeah. Shoba uphuma ukhomba umuntu kaThixo ngomuntu. Umuntu kaThixo nengane khana akangakhali ngawe phakathi kweyam